Ngiyanibingelela abalandeli. Sesiside sona isikhathi ngigcinile ukufaka amavidiyo la ngenxa yokuxineka nokuba busy. Ngithi-ke namhlanje ake ngininikeze ividiyo ezonisiza kakhulu. Ngiyazi ukuthi izinto zimapeketwane, wonke umuntu uxakekile ngala kuyale nezitha nazo zibekile phansi, ziyalwa la empilweni zenu, ziyaniphazamisa kona konke enikufunayo. Lana-ke kunenduku engiyiphethe la, inamandla kakhulu. Le nduku le uma uyisebenzisele le nduku izitha uzizwa ngendaba. Uma ngithi uzizwa ngendaba ngiqonda ukuthi izitha into ongabi nayo empilweni yakho ngenxa yokuba namandla kwale nduku. Le nduku inamandla kakhulu, iyabasebenzela abaningi. Abanye esengibanikile yona impela bayincoma kakhulu le nduku. Imaka kwenze kanjena-ke, ngaphandle kokuthi ngilokhu ngincoma le nduku, wenze kanje ubone ukuthi nawe izokusebenzela yini. Uhambe uthole isibhaha, bese uthola impinda, bese uthola iphinde emuva, uthole umdlandlovu, uthole umgobamakhosi, uthole igobandlovu, uthole ingwavuma, uthole usehlulamanye, uthole uvungu lomoya, uthole umthathe, uthole umhlakaza, uthole ovuma ngokuhlukana kwabo, uthole amanyazangoma ngokuhlukana kwawo, uthole umayisaka ngokuhlukana kwawo, uthole uhlabasihlangane, uthole abangqongozi, uthole umuthi ekuthiwa umusa, uthole indabulalivalo ngokuhlukahlukana kwayo, bese uthole intindili, uthole ilabatheka, uthole umkhondweni, uthole indlabaloyi, uthole ukhathi besonga, uthole insindabathakathi, uthole amakhanda emamba ehlaza, bese uthola ukhakhayi lehashi. Amakhanda la emamba, ngifuna ikhanda lemamba emnyama kanye nehlaza. Amakhanda ayimamba zombili lezi emnyama nehlaza, bese uthola ukhakhayi lehashi. Bese wenza kanje, uthola amafutha futhi emamba ehlaza namafutha emamba emnyama. Uthole amafutha ehashi, uthole umgogodla straight wayimamba egreen nemnyama. Uthole amafutha wayimamba egreen kanye nemnyama. Uthole amafutha emfezi. Into yenza-ke manje wenza kanje, uyawuqoba yonke le mithi esengiyibalile nje ngobuningi bayo, uyiqobe uyihlanganise. Thatha intindili kodwa uyibeke eceleni, uqobe yonke le mithi uyihlanganise. Bese wenza kanjena-ke, uxuba namafutha lawa lezi imamba lezi emnyama nehlaza, umgogodla lo namafutha emfezi, uyaxuba kahle, uyakuhlanganisa, uyokuqoba nje kucwisiseke. Into ozoyenza-ke manje, usuyagcaba, ugcaba wonke amalungu omzimba wakho, usuke phansi, usuke phezulu ekhanda uze uphume phansi ey'nyaweni. Mawuqeda lapho, thatha-ke omunye umuthi la, ufake kule ntindili, ufake phakathi kwentindili, bese-ke intindili yakho uyenza umgeqo okanye inecklace uzohlala uyilengisile la kuwena. Lo muthi kunamandla kakhulu, uyasiza kakhulu nje ey'theni ngisho kungathiwa ufunwa abantu phansi phezulu, ngisho kungathiwa kunabantu abakuthakathayo, lo muthi uyakusebenzela kakhulu kakhulu. Uyabavika abathakathi, uyayivika izitha, uhlanganisile nje ekutheni uvika izitha, uvika abathakathi. Uyakwazi nje ukuthi ukhusele wena nje kanye nomndeni wakho. Uma ngabe nawo umndeni uzokwazi ukuthi uwugcabe wonke umndeni wakho, uyakukhusela nje wena nomndeni wakho ukuthi ningadlali abathakathi futhi ningadlali izitha. Uma kuthiwa uyafunwa la, ufunwa iy'gebengu ey'julile impela ezaziwayo ukuthi azimgeji umuntu, angeke bakwenze lutho uma usebenzise lo muthi. La bayivimbe khona bethi bazokuthola khona, uyobafica belele behuqa ubuthongo obudala uyidlulele. Bowubona sewudlulile ukuthi hhayi bo, ngathi bekuyimoto yakhe nje leya esidlulile, baxabene bodwa kuphele kanjalo. Umthakathi la akalungi nakancane, le nduku inamandla kakhulu. Ngiyabonga nje okuningi. Uma ngakhona nifuna ukubuza, seningibuza ku-WhatsApp wami okanye ningifonele. Siyathokoza makhosi amakhulu. Amen.